Amen. Ithimbelisela abashumayela bayiqhaga bayinika umsebenzi nokuthi hhayi sasuqhubeka qhubeka wena wena-ke nabanye siyofa nabanye. Ngiyabonga amanazarete ukuguqa nje kwenu lapha ekhaya ngokomthetho walelibandla nayinkonzo umshumayeli seyabile. Awukho umthetho wokuthi umfundisi ayithande inkonzo ngoba umshumayeli usuke ephethe indlozi yokwakha inkonzo yasePhilippi. Amen. Noma ngabe iphethe yena ngoba uyabeka omunye umshumayeli khona. Wena mfundisi Mofika ukwazi mina ngifene ngingaziwa. Sikicala uma umshumayeli lowo besabela uqhubeka. Lokho manje kafushanyana. Ake ngikhuluma nasebusuku. Ade ngimenye wesidile ebusuku lapha eVarsity. Ize ngayibuyela ngo-12 ngiba ngumdala. Kana ngisenayo impilo enhle. Ongiphoqa ukuthi ngize namhlanje lapha ngizilwane indlela ngizonibona. Ngize nginikhumbule nje kakhulu. Amen. Ngiwumuntu ongahlali ngesonto endleleni sejulile. Ngesenzo ngiyiphumelana. Ngalela futhi sesishilo bafundi yabo kodwa ngeke ngisho ngoba ngamenezwe. Kodwa zonke le masonto ngiyawahamba angikho ndawo angikho futhi ngiziloko. Amen. Kodwa sengazisile ngayisho-ke ngoba ugcwese sineme nje imihlangano kaShema engakayibamezeli wentena nje nginanethe ejulile lesabathembe futhi. Ngiyabonga ukubona bese ngimkhumbule amanazarete. Noma ngithole ithuba lokuba ngimbone ngibona nale impumela emva kwami asilile ebheke phezulu. Ngiyayikhumbula noma vele nkanje ngiyikhumbula ugodwa lunjalo. Nibahle amanazarete. Amen. Asekuhleni lenkosi yezulu nomhlaba. Amen. Nesize amanazarete siphathele kahle umuzi osifile. Uma uzwa ukuthi akusavumi kahle kuhlala ehleni. Uthi ubaba usesihlala elonyazo ezulu. Noma umfundisi noma umbhali noma umshumayeli ukulungele ukuthatha umenze thakho ugaxe kuphindile. Mangenayo wardrobe ekhaya. Kunokuthi uphinde kukhulu. Amen. Kunoma ugcina sewona lapha ekhaya ngoba cala nokubona lapha ekhaya sulo. Icala lelehlele wena lilehlele abazali bakho. Njengoba selapha kasizimisele ukukhipha abazali bethu ekhaya ezayo. Asizimisele ukukhipha abazali bethu ezulwini likaShema. Sifuna uShema bagcine khona. Nathi nje simasiqhamuka masamukele ebadala abantu abathi isambele kahle phambi kaShema. Mase lapha size ngentombi izaboshada. Mayintombi izaboshada. Yokuthi amakhosikazi alawumuzi ephuma kuwo ayibeke imbaba insika ayiyale athi intanethi inkonzo enhle lapho yakhona senzele inkonzo enhle. Uma intombazana ephuma yoshada ingalizwanga lolo lizisuke lesisiya ngoba isiphula isizwe abazali bakhe baye bathi abasho ukuthi kwenza into eyithandayo. Bathi futhi senzele inkonzo enhle bayibeke emva kwensika beyitshela lamagama enkonzo enhle. Sizokwenza leyo nkonzo enhle ngoba silapha keke kwenzele sithunywa ngabazali bethu. Nowami umzali ukuthumile nowami ukuthumile nami ngitsheliwe wathoza inkonzo enhle emzini wasehleni. Ungalona igama lethu umntwana wethu Mofika singakhishwa ngawe ezulwini. Noma uzosebuhleni-ke wezulu amanazarete. Amen.
baba sesihlalweni ngesabatha neseJudiya endlule vala khona uhlangana eJudiya kade ngangiqala ukuya khona bengingona umhlangano oqala ukuya khona kodwa kungade ukuqala namhlanje ngiyaqala ukubona abantu abangaka eJudiya ngiyaqala ukubona abantu iy'moto zisuka etiyeleni zingena-graveli zezongela eJudiya kuvaleke imigwaqo eJudiya ngaphuma ngokuvala kwenkonzo sengibuya kodwa ngazaphuma ngo-11 ebusuku ngaphumeke eJudiya kwagcwele eJudiya wathi uJulayi uthi umnikazi walelibanda Nkosi yasizwele ngobunyazi ithi besebenze kakhulu abantu abezayo ngaphezulu kweyini amen ngabhekana nomfundisi omlungwana wayeseduze kwami ngathi kodwa sogcina sisondayo thina esontweni ngoba lento labantu abangenayo kubiza ukuthi uma ukwasemva uzokubamba khona uma ungena ujawu abanazana ngoba uzokungasakwazi ukukhuphuka nakhuphuke imoto ivalile kodwa abangeke bahambe ngey'nyawo njengami suwakasemva benzana kufanele usho khona ukuthi mbonge njengoba nazalezungane sifica isikhathi esinjalo amanazareti ngizwa ngangakabi khona ngesikhathi sikababa omkhulu noba abazali bami bebekhona noba umkhulu wami ekhona kodwa ngangakazalwa ngizalwa enkosini yesibili mina ngicelwa kuyo kunzima nokungithola abazali bami beke babexoshwa batshelwa amagama ayahlula ukuthi wemfazi nendoda kanjani akho ngane ophinde ethola nengane wayithola embili zafa izona uNkulunkulu nawo dadewethu mina abaningi abashona bakabheka bezanga ngazisho amathuna abo ngoba kwaphela iminyaka engaphezu ka9 becela abazali bami sebengcwatshiwe bona abazali bami bengangithola athi umnikazi wesonto ufuna ngenze ngawe thatha ingane zabantu ngiyinike wena awaphe ingane wabezona uNkulunkulu lezi ezafayo wayefuna kwayivusa kabhekane ngayo babe nalelo sifo akaziwenzi wena bangahlukuli ngoba babefika abanye phayinkosi ibusiso zobathola abantwana kodwa abantu babeguqile kuthiwa hayi hambani nanizwa angazi ngitshela kanjani bengane enanidalelwa uNkulunkulu zapho embili pho mina ngithangenzela manje bahlale babekezela ngiyibonga inkolo yabo nami ngiyayithanda ukuthi ngiyithole ngoba mina ngingangeke ngikwazi angifuna ukuqamba mama ngangeke ngikwazi sanibebusisa uduze wami ngithole ingane kuthiwa mina ngeke ngiyithole ingafihlelwa ngitshele mahle ungcono ukuthi uhambe Nkosi busisi wayifana wena ngeke ngiyithole ingane hambe yodala kanjalo hambe nonkosikazi okukade bahleli bakhonile bayindoda inobonile inkosikazi yakhipha inkomo zayakubo besifika ihlakanje inkosikazi ibuka inkosikazi yazalekane baqala ukukhuluma abantu bomndeni awenzahambe inkomo nasobantu babo kodwa lekhaya ugone izandla bantwana benkosi yangikhuluma leyo ndaba kodwa ngiphuma uNkulunkulu esimkhonza wonyazi uNkulunkulu ngempela amen uthi ngesabatha edlule eJudiya uthi ngihlele sihlale engasinike ugombela amen ngihlele ngihlele kusona ngasinike ugombela amen nithi musana eManazaretha ukhohlisa ingane akithi kwashela manifika kuzona nithi wena kufanele kufanele sihlale nithi ngoba nami angitshelanga kanjani angitshelanga ukuthi mina ngifanele ithi ngayabona sengiyehlela sho njalo inkosi yazo ngesabatha amen
Nazareta wengcwele Yakena obeyabeka angabeyaqhubeka abeka amazwi angawabeka phakathi kwenkulumo angokuya asiphe kwesefrikini sesingene eJudiya singafika indawo sekude kakhulu eJudiya inyakusuka la mhlawumbe laphansi emkhamela yaphi imoto esihamba ngayo yapa nje yaphela yangasasuma yangasashintsha sahlala nje sasonela ukuthi eJudiya singakuhamba ngenyawo kodwa le nto ngisho ukuthi ushiyele ngimkhonza wathixo Amen. uhleli ehlelweni sakhe qhubeka Amen. Amen. esabi ukuphumela Amen. sahlala lapho asasonza njalo yangena inkomo eJudiya siyayizwa nje sesiyakwazi ukuzwa zalezi ibhobho kodwa sikwazi ukufika khona ngenyawo sijalela traffic imoto isishiklathi angazi noma ishiswa driver noma ishiswa idimoni ubebe siyanuka neflash anuka imoto yonke yangasawathatha amagiya ayigcine ngasakushashe wabe ibhetri ayikho emotweni lento imoto engikhuma ngayo yintsha yaphela Ngiyazwa wafonela eThekwini ecela umakhelwane kwathiwa akekho umakhelwane umkhulu umakhelwane kamthola ozama athole ngesonto wasithi ayilungile mangimtholile kulungile ngikhulumele naye yena ngesonto uzokuphukezela eJudiya azobonela imoto ifile kodwa angazi ukuthi ifile sesafile kanjalo waqhamuka imoto bangibona ngihleli phakathi abantu bakaNkulunkulu babefundisa ukwenza njani asifela imoto phonzo zanyana ngathi asasola njani wathi ukuthi zokhipha abantu abanemotweni ngilashe nina wabakhipha ngobese isibongo walasha thina sithwala zasibeka eJudiya Amen. sathi inkonzo iphakathi eyayiphethe umfundisi uDube esizoyibuyisela ezulwini ngoba kaze sihleli la akufike eJudiya ngiyaphuma lapho ngayendini yamaphoyisa ngayohlala khona laba baka-SAP ngiyezwa kwami ngiyezwa ethumbeni uthi uhlele eduze kamfundisi ugcwele nje amtshela ukuthi uyafunda ezulwini
Awuphela sasho ngiyakwangena uwakithi. Wathi futhi sesiqedile ithempeli lesikufuna singakuthuki. Ngafuneka ngaphakathi. Ngasukuma umlandela. Sangena. Into yokuqala engayibikayo emva kokunekelela uqhawula enkosini. Nganekelela ukuthi baba sifele imoto. Lapho phezulu ungakafika entolo. Ingala Nkosi sifikelele esondweni. Uthi noshiya nesimkhoza ifeni lokuwo leyo. Abayithole wathi. Wayefeni. Nasengibuza ukunyazwayo udludla khona lo mphatho amatekisi. Wathi babeshisa iklash ayisadumi nje ukuduma manje. Sishinga duma. Sinifushela eceleni komgwaqo. Ngizama ukuthi ushebe uNkulunkulu. Amen. Nokuphupha. Nokulela ukuthi mawupapa ukuthi ushebe ngiyathi uThixo. Amen. Wachaza konke lokho. Wayesethi baba senimtholile imakhenikhi uzobe ekhanda. Sathi baba asikamthuwe. Wathi kuzana nabagcwele bazobuyela ngani pho emuva. Ngase ngikhuluma into engayazi ngithatha. Ngathi baba sesitholile imoto osibuzele emuva. Ngoba ngiyabuza uba ufuna ukuthini manje ufuna ukuyaphi. Bazathatha imoto ezobuyisela emuva. Abese ngakhuluma into esekhaya yena ngathi baba sesitholile. Izosithatha Nkosi masisuka la sibili. Ngoba ngabona imoto esitholile. Ngisaba ukuthi baba uzoguma esesho kunye. Oh, asibakhona usimbusisi. Modeto abathatha amageni ayiphambili ayimuva. Iphushiwe kuseceleni. Sesingaphansi kule moto. Ebesize yasoneza kuyazosibheka. Yokusithatha manje sisilapha. Ashiya kwale moto. Aphumeke lapha estudio. Sekosha past level esuku. Akuyakaze nje la kukhona imali imoto isuka. Bakude abashumayela iqhele isiyena abanonke. Angake ubone uhlalo ngalestudio. Ngoba kuza lamanye bangifakazela. Uba wabona yini? Bese ethi ukusana lo usamshumayela manje. Ahambe ngiyocela lozo mntoza ngifuna ushiya ulwamo uzesibhaka esiphushile eduze wabangidonsele khona. Ngicele uba magcinele yona kuzofika umakhenikhi kusasa. Ngithi ngiphuza wabangani yabo ukuthi ngathi ngizohamba ngicela into engizoyenza. Kwashaya ngonyawo eyakhona. Angithi ngiyazi mana zalapha. Amen. Balungana ngisuka lana ulaphansi lapha. Nasahlenga impilo. La imoto isele khona. Befika lapha. Angazi wenzani. Ayisibilikile uNkulunkulu ushebe. Amen. Ufaka isitati, ufaka ukhiye emotini. Ulindele ukudonswayo. Into yophinde ukhiye bese imoto ishaya iduka sathi ayizange ngiyinkinga. Amen. Afake igeni phambili, afake lemva yemuva shayo. Aqala ngakholwa. Ngoba yonke lento bengenzeka sihamba. Ubuze uba kufeni, wajele wabiwa. Wakuthi inhlobona kwabika, wathi ngitholile emakhenikhi sathi cha baba. Wathi kanti phone ngibona ngane. Base sikhuluma singayazi. Baba sesitholile imoto ezisebenzisa. Wasibona babona lapha. Ngikhuluma isiningi eManazareth. Amen. Yadunywa wasuka ngayo lapha phezulu. Umshumayeli weshayela
wasihlangabezana phansi ngayo yathi uma ngiqhamuka ngathi mina hayibo le muntu isisipoki phela umuntu osefile kuthiwa isipoki sahamba ngayo safika la ehle usuku Amen. ungeke ubone kuyafa uthi kimi ngifonela izolo uthi mfundisi yazi umuntu ngisahamba namhlanje akazibe nalutho kanti kwaba nzenjani ngathi hamba ngathi bathi noma kengithi bathi amakhono ayike efile kule muntu asibona ukuthi ngakhansi ngakhana ngimshakahlangana ngishakahlangana asibona ukuthi silayikhaya uthe umlazo wesonto inani inhlobone wazonke uNkulunkulu shaywe Amen. ngiyabonga mana nathi sizele uzophatha inkonzo manje uzoqhubeka iqhoka zesonto ziyakulawula uthazibhale ngicela ubaba uMshumane besifundela ahlelele ingoma yokugcina Nkosi esifakazi siphambi kwakho Nkosi usisele ezwini Amen. Nkosi phambi